Nongcebo siza ntombi udlulise nanku umyalezo wami obhekiswe kumathandana wami uswahla lwami ulindelani Phiri kwaMashu eRichmond Farm. Sengingamane ngishe uma ukuthanda wena kuyisono, sengingamane ngisho uma ukuthanda wena kungenza nyambanyambana kwabanye, nalokho akungigqizi iqakala. Ngisho umhlaba wonke ungangijikela ngenxa yakho, nalokho ngokushaya indiva ngentokozo ngihlale ngizinze kweyakho inhliziyo. Angithi nawe uthokomele kweyami. Futhi ke vele lo msindo wabo sewaphenduka imvula enisela uthando lwethu. Inzondo iyaphenduka umanyolo ovundisa yona lento abafisa ukuyisiphula bayoyilahla kwalasha. Kudala inhliziyo zasithatha isinqumo, angithi phela zalakha ifindo likasofa silahlani thina singakazalwa, zafinda zaphelela kwafuka imbala akunama kwakufa imbala akunamandla akunamandla phezukwalo. Ngisho ngingavuka kusasa liqaphukile kwazise kukwamhla kukwamhlaba izinto ziyahlaba, ngiyohlala ngihlale ngenene kwazise ngothando lomnene ungithandile. Okwendlovukazi wangiphatha njengesikhukukazi wangifukamela, bathi kuyophela sofana, angiphiki ngoba konke okwami kangiyiphathele, ngamukela ngamukela ngibonge konke engikuphiwayo. Bathi akukho geza lingena siyinga, ngiyavuma, kodwa phezukwakho konke ungithandile wabeka mina nabantwana eqhulwini, ngalokho ngiyabonga sithandwa sami. Angiyisoli nakancane ngesinqumo engasenza sokukhetha wena wedwa ziphelele. Angithi wena uyikho konke kweyami inhliziyo. Hayi suka man, ungenza imbongi ngingeyiyo. Uyathandwa konxamalala. Ibhalwe uFezile Zuma engome kwamhlabuyibani.